Sibingelele. Kule video ngifisa ukukhuluma ngento ejule kakhulu. Ngifuna ukukhuluma ngomhlaba. Umhlaba kube khona ama debates. Abanye bathi lo mhlaba wantshontshwa cause wantshontshwa nje umhlaba khululekani. Wantshontshwa umhlaba kwabe sekubhalwa lencwadi zabo base bathi bawuthengile. Right? Abanye bathi awungabuyi, abanye bathi awubuyi umhlaba. Right? Okay. Umhlaba vele lo wantshontshwa uzobuya vele. Uzobuya. Ngeke ubuya kodwa ngevoti lakho noma ngepolitiki yonke lonto leyo uzobuya nje bese kufika isikhathi ukuthi ubuye. But before sifike leso sikhathi kuyadinga ukuthi silungisane thina sabantu abamnyama. Thina sabantu abamnyama asik-understand ukubaleka komhlaba. Asu-understand umhlaba ukuthi usho ukuthini, uyini kuthini. Asik-understand lokho. Sina impela owethu umhlaba bawutshontshile usazobuya kodwa sik-understand ukuthi umhlaba uyini, usho ukuthini, ubaluleke ngani. Ungayishintsha kanjani impilo zethu umhlaba. Umhlaba kusiwona ukuthi udayise kuphela noma wakhe imqasho kuphela. Yabo? Ukube sek-understand ukubaleka komhlaba, ngaba bekho abantu abashiya indawo zasemakhaya emakubo lapho bahambe boxhumba imjondolo lapho. Bakhona abantu abakanjani ngoba nabak-understand ukubaleka komhlaba bathi bayofuna imisebenzi. Ukube kuthiwa sek-understand ukubaleka komhlaba, ngaba bekho abantu abahlele emalokishini beshiya indawo emakubo, baneyindawo emakubo kodwa bayishiyile basemalokishini. Bathi bafuna amathuba omsebenzi. Yabo? So kuneyindawo ezihleli ezingasebenzi. Umhlaba into okumele ukuthi sifunde kahle, sifundiswe futhi ngayo kodwa ke ngoba vele education system yenziwe ukuthi senze sibe nje, sibe buthaka, yabo? Ingakho singafundiswa ngomhlaba. Yabo? Umhlaba uwona kumele ukuthi siwusebenzise ukuthi sikhiqize ukudla kwethu okuyimvelo. If nisizwe nikhiqizela ukudla njengoba sidla ukudla okuprocessiwe nje, kuyafana nokuthi niyacontrolwa ngoba le zitolo mase kuthiwa ziyavalwa kungafa abantu bengazi bezodlani kodwa umhlaba ukhona. Yabo? So umhlaba kubalekile ukuthi sikwazi ukubaleka kwawo. Yabo? Siwusebenzise umhlaba ukuthi siphile. Bangaki nje abantu esizweni, ake ngenza ama examples, mhlawumbe eMbumbulu. Bangaki abantu emphakathini abake baye enkosini yakwamakhanya bathi indaba ezitha besicela ukuzokhuleka kuwe sabantu bale Mbumbulu. Sicela ukuthi usiboleke umhlaba ongasebenzi. Right? Sifuna ukuthi kulowo mhlaba sitshale khona. Lokho okutshala lokho sizokwenza kuzoveza amathuba einganeni zethu emphakathini. Nathi sisizwe saseMbumbulu sikwazi ukuthi sizenzele into esizoyidla. Bangaka abantu abake bakwenza lokho? Abekho. Kodwa sithi sifuna umhlaba back, bayantshontsha umhlaba wethu. Sesaka-understand ukubaleka komhlaba na? Noma njengoba sifuna back lo mhlaba sijaha ukuthi udayisa bese ayidle lo mali bese kuphelele emoyeni. Abekho abantu abaya enkosini bethi besicela ukukhonza, sikhonzele umhlaba khona sizotshala khona. Ziningi izinto ongayitshala. Ziningi izinto eningazenza as abantu nibambisene. Nikhiqizele nini ukudla, niyeke ukuyothenga kule zitolo, nithenge ukudla okukhiqizwa yini le Mbumbulu. Yabo? Nithenge ukudla okuphuma enhlabathini okunomsoco okukhiqizwa yini futhi niphinde nicreate amathuba einganeni zenu. Bangaka abantu koMtuba abeke baya enkosini yakwaMkhonazi bathi sizokhuleka indaba ezitha besicela bandla usiboleke nje sizowurenta. Sizokhonzela ngolimi lwezulu. Sizokhonzela indaba ezitha. Sifisa ukuthi sisebenzise ukuthi sitshale. Sifuna ukufunda ukutshala, sifuna ukuyinikela intsha ihlele emakhaya, intsha ijika nelanga, intsha ibhizi ema-container lapha. Yabo? Sizokhonzela indaba ezitha. Sifuna ukuthi sikhiqize kulontuza ukudla kwethu. Sikhiqize ukudla kwethu number 1, sidala amathuba omsebenzi einganeni zethu number 2. Siphinde siwukhonzele kuwe indaba ezitha. Bangaka abantu abakwenza lokho? Abekho. Bangaka abantu abake baya enkosini yaseMaqadini le koNanda bathi sakhuleka indaba ezitha sikhonzela nje umhlaba ongasebenzi sifisa ukuthi sitshale. Abekho. Bangaka abantu abake baya kungangezwe uhlanga lomhlabathi bathi siyakhuleka
Sakhuleka wona wendlovu, sicela ukukhonzela umhlaba ongasebenzi kwingonyama mhlambe bani trust. Sifisa ukuthi sitshale. Bangaka abantu abake bakwenza lokho? Abekho. Bahlule ngisho ukutshala kulamagceke aboke la behleli khona ukuthi umuntu atshale izinto ezimbala, yonke into uyayithenga ngoba awukunderstand ukubaleka komhlaba. Even our priorities, ngeke nje omunye usengadefend athi ukutshala kudinga imali, kudinga imishini. Imali nayo, ninayo imali bantu abamnyama, nayo. Ndlula belungu futhi. Ndlula belungu. Ukuthi ni prioritize izinto ezwrong. How much money do you waste otshwaleni? Utshwala nje how much money do you waste ngonyaka thina abantu abamnyama? Imali nje siwastayo kutshwala ngonyaka. Lo mali bese ngeke si-allocate ukuthi sambe sokhonzela indawo emakhosini, sitshale khona, sifundise ingane zethu ukuthi kutshalwa kanjani, kulotuzwa kanjani, sikhiqize ukudla. Bese ngakwenza lokho, kodwa ukuthi i-mindset yethu isendaweni wrong. How much money do we waste and ebumnandini? Sifuna ubumnandi thina, sifuna ubumnandi, sayijabula. Ujabulelani? Ingane zethu zijika nama-container, ingane zethu zazi ukuthi kumele zibe namadoda ukuze zithole imali ukuze zikwazi ukuphila. Kuyadinga abantu abamnyama ukuthi si-understand ukubaluleka komhlaba. Kuthi umhlaba uqamba uyabuya, vele sesi-ready vele. Mase ufuna umhlaba kuzomela siqale sikhombise imali. Ngalo mhlaba esinawo lo mncane asuyekeke lo ntshontshiwe. Siyazi isikhathi sawo. Lo okhona ko-available senzani ngawo? Lo khona legceke lelakini ungabe utshalile khona. Lo mhlaba ngaphansi kwamakhosi senike naye kozama ukuyokhonza. Ayikho inkosi enganqaba isizwe sayo sithi sicela ukuzokhonza ukuthi sisebenzise umhlaba ukuthi sitshale. Sivula amathuba omsebenzi ukuthi sikhiqize izinto ezithize la endaweni yakho Nkosi. Ayikho inkosi engakuvimba lokho. Ayikho ngikhona. Yabo, but we have our priorities endaweni wrong engeke zisize ngalutho. Ubumnandi, entertainment, utshwala, yonke le nto leyo. Indaba zomgosi, into engenamsebenzi walutho. Yabo. So engathi singaku-understand ukubaluleka komhlaba. Ake sifune abantu abamnyama siku-understand indaba ukuthi uyini umhlaba, usho ukuthini umhlaba. Ukuze ukuthi mase kuthiwa kufika isikhathi ukuthi uyabuya, vele uzobuya umhlaba. Abelungu ngeke bawuthathe umhlaba bahambe nawo umhlaba. Ngeke bahambe nawo. So nje into useless le ukuthi bawuntshontsile nalawo maphepha abo, into useless le ngoba isikhathi sabo sisazophela. Yabo. So engathi nathi singayilungisa sabantu abamnyama. Siyabonga kakhulu.